Umlandeli kaMthandeni unxusa abalandeli baKhuzani ukuthi bebonise uKhuzani ukuthi lento yomtalapho ayimsizi. Kumele ayiyeke aqhubeke nokushaya ingoma. Lo mlandeli kaMthandeni ukubeke ngokusobala ukuthi umsebenzi kaKhuzani muhle kahle kahle uyayishaya ingoma. Into nje embulalayo ukuphika nalo mtalapho lo alokhu ewenza. Hawu mina angeke ngize ngey'nkundla zombhemu ngilandele ijongo eliney'ndaba. Hawu umfana wami bekhuluma iy'ndaba zakweminye imizi. Ingakho ebuye washaya eceleni wayigeja nje ingoma ingoba usewaba usigadi okwenzekayo ezekhohlwa umsebenzi wakhe. Nabo laba bamlwela nje kodwa nabo bayabona ukuthi ayikho lento. Kanti-ke umculi nena ngoba nizinamthanda. Manje ngambonisi nina nje abalandeli bakhe. Usazonishayela amanye amaflop amakhulu ngathi ngasho mina. Engafika bafethu nikhona. Ungafi umculo wakhe nikhona. Hey. Anciphise kancane cha no le yankabi. Umsebenzi wayo siyawazi thina muhle. Kodwa inkinga manje usenaka kakhulu iy'ndaba zabantu. Thefe. No bafethu no. Nciphisana ey'ndabeni zabantu. Dlalani ingoma. Utalaphe. Hayi ukukhuluma iy'ndaba zakweminye imizi. Hayi ukukhuluma iy'ndaba zakweminye imizi. No wonder why lento ingabhebhi. No wonder why ingabhebhi lento. Yabo. Iy'ndaba zakweminye imizi gede bafana bakithi.